makabongwe kuNkulunkulu. Sengathi uyabona ke kuzokuphilisa ukubonga uNkulunkulu. Ungambonga manje ukuthi umbongela ukuthi wena udrive imoto noma uhlele emzini omuhle noma unani. Uqale nje umbonga ukuthi ngiyabonga ukuthi ngakhethwa. Leyo yokuphilisa leyo ntshumayelo iyodwa iyokusustain, iyokwenza ungacompete nabanye abantu. Iyokwenza ungayibukeli phansi. Uthi ngibonga ivangeli lika Jesu ukuthi baba wangikhetha. Noma ngingenakho okuphathekayo kodwa ngibonga ukuthi inkosi phakathi kwabakithi, phakathi kwendawo engihlala kuyo, wawuboneni kimi inkosi ukuba ungithande kangaka. Wawuboneni inkosi uthi uApostle Paul makabongwe uNkulunkulu owasikhetha ngothando lwakhe. Sithandiwe. Angazi yini odlula kuyo, angazi nekhalisayo, kodwa wena wakhethwa. Oh, praise the Lord. Wakhethwa ungakasekelwa umhlaba. Ngamanye amazwi wena uyinto ebalulekile emehlweni kaNkulunkulu. Ngikhuluma ngawe, ingakho lokho kuyisibusiso. Uthi uApostle Paul makabongwe kuNkulunkulu ukuthi mina ngakhethwa, mina ngisizwe esingcwele. Noma ngazama ukungcolisa uSathane, umtshela ukuthi lali ngisizwe esingcwele, ngiyahlukanisela uNkulunkulu. Wazwa baluleka bo. Isizwe sakho kulindele ukuthi ube blameless, kulindele ukuthi ungasoleki. Uyisizwe mayibuka ukhethelwe icebo, mayibuka akufanele atholakale ukusoleka kuwe. Uzethu uApostle Paul kunezinto ezingaphathwa nokuphathwa kithi. Impilo engcwele ilindelekile kithi ngoba sikhethiwe. Oh amen. Kuhle kwensizwa ekhetha intombi phakathi kwezinye ngoba ithando wathi ngiyamhlukanisela ke lo. Glory to Jesus. Sijalo sikhethiwe, asikhethwa ngoba kunezinto ezinto sikhethiwe. Basala abanye. Oh amen. Ingakho ke siposte nangakho. Njalo masibona umusa kaNkulunkulu empilweni zethu asikwazi ukuposta ngakho siqhoshela abanye. Sibabaza ukukhulu bakhe. Uthi ungikhethile. Ngilingise ngalamanje ngathi ngikhethe lodwa. Ngiyabuyela futhi ngingasalikhethe elinye, ngikhethe elinye. Yabona nohlelo eduze kwakhe noma ungambukela phansi noma ungambuka usuka ekhanda umbeke enyaweni ucabanga kodwa ukhethiwe. uyi-VVIP emehlweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyigugu. Yingakho momlimaza ulimaza inhliziyo kaNkulunkulu. Umuntu ubalekile bazalwane. Uma thiwa akabalekile umuntu ngabe akasukanga uJesu emazulwini. Usho njalo mhlawumbe wasuka emazulwini wehlela thina. Amen. Oh praise the Lord. Ngoba sibalekile emehlweni kaNkulunkulu. Fundela verse 9. Jesus verse 9. Wena engikuthathile emkhawulweni yomhlaba. Wena ngithathe kuphi? Emkhawulweni yomhlaba. Kukhulunywa ngawe njalo. Ulandwe kude. Kunamhlanje namdala sesicuthi uvela kude. Vela kude la kungaziwa khona. Uthi ngikulandile emikhawulweni yomhlaba. Sicabange lawa ukhona. Sicabange ungakazani noJesu. Cabanga imali yakhe lawo ochitha khona. Ngeke ibuze ukuthi Jesu uthi awungizuzanga. Ngabe ngikuphi? Ngabe ngenzani? Ngabe kunjani? Abakhona kodwa basho njengami bazalwane. Abathi uma Nkosi ungayibambanga impilo yami. Ngabe nginjani? Ngabe ngiyaphila yini? Glory to Jesus. Uma thiwa akuthandanga uJesu, ngabe unjani? Ngoba uma kuya ngabantu ngaba ukho wena manje. Uma kuya ngabantu ngaba wena yikho into ekulungalayo. Ngoba abantu abafuni bebekubona kukhona okuhle okwenzayo. Kunabantu abangafuni uveze ubuhle bukaNkulunkulu. Kunabantu angacasuka ecishwe ngakhulumisi wena usungaveza ubuhle bukaNkulunkulu. Siphile esizweni esinjalo.
siphila nabantu abangakufisela okuhle. Siphila nabantu abangakufisela ukubona uhleka. Balinda usuku lwakho lokuwa. Balinda usuku lwakho lokuhluleka. Oh, kodwa sibonga uNkulunkulu. Oh, glory to Jesus. Ongavumanga nathi sibe ukudla kwezitha. Akavumanga nathi. Nakuba siyaphila umusa wakhe. Nakuba siyavuka umusa wakhe. Konke siyikho ngaye. Siyabonga uNkulunkulu owasithanda wasikhetha ekujuleni komhlaba. Wasikhetha wasilanda kuma drugs. Wasilanda ezintweni zobumnyama. Waphumula na irazor bo. Wawufa irazor. Ugcatshwa. Ngiyamzwela othe esengenile lombuso. Abayibuyisela kwirazor. Ekubeni ukhethiwe. Amen. Ngibona abafana bekhethwa abantu. Abasele bayibuzisele kanjani? Ngoba sidlala kahle. Kwakusemseni kacoach. Noma kunabantu esikhala ngabo bhandi ukuthi basale kanjani. Kodwa ucoach uthi cha ngikhethe lo. Asikhethe uyama ngoba kukhona okuhle esikwenzile. Kodwa uthande yena wasilanda. Alibonga igama lika Jesu. Awuthi masuphakathi ungadlali ngomusa. Ungadlali ngomusa kaNkulunkulu. Wena okhethiwe ozwa le message bambisisa lokho nakho. Ungabuyela muva. Ungavumi kube khona umuntu okuphuca umqhele. Amen. Uthi ngilande kuphi? Uthi Mzaya ngilande kuphi? Emkhawulweni womhlaba. Yo, yes qhubeka. Jesus. Wena engikuthathile emkhawulweni yomhlaba, ngakubiza emagumbini awo. Hayibo, Ngathi kuwe wena uyinceki yami. Wathi wena wini? Uyinceki yami. Uyinceki yami. I-benefit yesibili baselwane. Uma sikhuluma nge-spiritual blessing, i-blessing yesibili omoya ukuthi usi-adoptile. Si-adoptiwe. Vula usefesi ungaqhubeka usefesi kancane size uMpostoli Paul. Njengalokhu asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele singabi nakusola phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye njengoKristu Jesu. Ngifuna uvezele uNkulunkulu into ayenza uthi uMpostoli Paul usivezele ukuthi elesingisi likhuluma ukuthi si-adoptiwe. Yabona umuntu me-adoptiwe uthiwa kuye noma ungesinye isibongo kodwa ifana la ekhaya sengelakho. Noma ungesinye isibongo kodwa usungwala ekhaya. Konke kwala ekhaya okwakho. Base isibusiso esikhulu ukuthi sa-adoptwa saziwa. iBhayibheli sivezela into emnandi lithi thina sasikude. Senziwa saba seduze ngegazi lika Jesu. Wasi-adopta saba amadodana namadodakazi. Kusho ukuthi konke kwasekhaya Nkosi yami sengokwethu. Isibusiso esikhulu esidlula zonke izibusiso ileso Apostle asishoyo uthi thina sithengiwe ngegazi lika Jesu, salandwa sasondezwa. Oh hallelujah. Imoto yala ekhaya eyakho. Oh, ngiyamazi uNkulunkulu ukuthi ungakanani bazalwane. Uma cabanga uNkulunkulu ngaqhuma ikhanda. Umnini mandla onke. Umnini mandla onke amandla kuye. Igolide nesiliva elakhe. Sengisho ubaba wakho. Ubaba wethu uNkulunkulu akazela kalala. Ubaba wethu wadala izulu nomhlaba. Ubaba wethu wadala izinto ngezwi. Sengisho ubaba wakho. Igolide lelo lokufunayo elakhe. Oh hallelujah. Uma si-adoptile uthi uMpostoli Paul makabongwe uNkulunkulu. Praise the Lord. Ngoba usilandile wasenza saba abanye. Saba madodana kulendlu.
sama madodakazi yonke into kaNkulunkulu sengeyethu kanti kwenziwa yini uma sibopha into emhlabeni nasezulwini basebathi sizoyibopha leyo yifa ipromise yabangcwele kwenziwa yini masithi ngegama lika Jesu akwenzeka into ethize yenzeke phela leyo into kaBaba into yasezulwini nathi si operate emandleni ngoba hayi bazalwane lithi iBhayibheli njengoba enjalo nathi sinjalo isona sibusisa sikhulu leso sibusekile ngesibusiso sonke sokomoya haleluya zazi ukuthi ubani akunjengoba abantu bekubuka noma ningagqoka ngokufana ningene emotweni nihambe ndawonye kodwa wena uluhlanga olukhethekileyo ubupriest babukhosi awufani nabo oh hallelujah wena uhamba negunya oh glory to Jesus wena uhamba neauthority hallelujah ngiyamemezela zazi ukuthi ubani okababa kwakho hallelujah